qala ngibuya le eMangoni na introduce isikhwama yes basikhumbula abanye yebo ngabuya kwenye video nga-introduce nali ibhokisi balikhumbula abanye ongangazi besesenzela ngifuna ukuvezela ongangazi ukuthi kwakuyizini lezi mina ngikwenzela mina la umcebo ubone njengoba ngisazowenza na sizobona ubaba ewenza umcebo sibhekile manje ngizowenza manje lokho ngizoku-advertise ukuthi cha bengadlali abantu ukuthi lesikhwama siyadayisa ungasithenga lesikhwama ngesenze lutho ekhaya ngesenze lutho ekhaya ungalithenga leli bhokisi ngelenze lutho yabo wena yebo wona lo mpela ngisebenza ngamncane ungathi umuntu efone ngo-October basethi ufuna lo msebenzi mncane uyaphela bafuna umuntu yini ngabantu ngaphezulu nanku yabo khona la khona umuthi ne nawo umuthi fala bomdlozi angifuna bebuke kahle kwicamera funa bebuke kahle iyavela okay bafala bomdlozi nayi lento engikhuluma ngayo yebo iyashesha asibe yebo iyashesha yaphuma mkhulu iyaphuma baba izoyengelana iphuma Sikubingelele sikwamukele mbukeli wensika yesizwe TV1 nomlandeli ohlelo siyathokoza emakhosini. Namhlanje ke siphumile sihambile ke sisendaweni noma ke sisekabeni yeTheku. La sifike khona ke sathola ke udokotela noma ngithi ubaba noma ngithi ke umzukulu wezinyaka umuntu esimfune kakhulu simbheka simcinga sithi mkhulu siyacela nje umuntu obhizi omatasa sicela ukufika sizokushutha mkhulu sizame ukuthi nathi mkhulu sikubheze ebantwini njengoba nawe futhi usiphakamisa njengomuntu ke odumile balazweni mkhulu sikubingelele sikwamukele sikunikeze ithuba lokuthi ubingelele ababukeli nabalandeli bensika yesizwe TV1 sithanda ukubingelela kakhulu kwi-channel yebo angisavamisileke ukushutha isikhathi esiningi ngoba sekuningi izinto so i-channel le ivume ngoba eyasekhaya yasekhaya fanele siphile nje nge-channel bebona abantu ngiyazi bazobe baningi abalandeli bayo ngoba sengivelile bazobona ukuthi la kuvela khona mina bayazi abantu la kuvela khona mina kusokuneqiniso yebo siyalibonga ithuba osinikeze lona ukuthi sikwazi ukuthi sikushuthe noma ke sifike sizothatha isikhathi sa ngoba umuntu obhizi omatasa futhi ke owaziwayo ukuthi ke kuyagcwala la esebenzela khona noma la ehlezi ekhona ngizokunika nje ithuba lokuthi ke umbukeli ongakwazi wensika yesizwe TV1 mase ngamchazela ukuthi namhlanje sinobani sikhuluma nobani otholakala namhlanje i-channel ikhuluma nomzukulu wenyanga zonke siphelele umsebenzi wami engisebenzayo ujulile kakhulu ngoba usiza umuntu osehlupheke kakhulu othi udinga ukudlula enhluphekweni mayidlula enhluphekweni udlula kanjani ube esefika la esho ukuthi mkhulu yini onayo ongasisiza ngayo okay qala ngibuya le eMangoni na introduce isikhwama yes basikhumbula abanye yebo ngabuya kwenye video nga-introduce nali ibhokisi balikhumbula abanye ongangazi besesenzela ngifuna ukuvezela ongangazi ukuthi kwakuyizini lezinto lesi isikhwama esilanda umcebo uma usuhluleke kakhulu usuhlupheke kakhulu noma usuyile bonke abantu laba sesisho ukuthi benzani ubuye uzothatha la sikhwama nanali ibhokisi la lezinto uzongibuza umlaleli zenzani lezi zinto abantu bahluphekile abantu bafuna ukuthwala abantu bafuna izinto ezimali esheshayo abantu bafuna zonke izinto abahamba bekubantu beyifuna but bengabuyi nalutho la ekhaya awulandi lutho uwenzelwa la ekhaya
la ekhaya awukho isigubhu ohamba naso. Yebo. La ekhaya asikho isikhwama ohamba naso. So awahambi. La ekhaya alikho ibhokisi ohamba nalo. Wenzelwa La ekhaya. Ayikho into ethi la ekhaya wozothenga ini uhambe nayo. La ekhaya mangikudayisela into usiyenza la ekhaya. Yebo. Uhamba nalento ozoyifuna. So uqonda ukuthi baba noma ngithi mzukulu wezinyanga zonke lesi sikhwama naleli bhokisi kokubili ufika esigodlweni umkhulu ebekwenzela izimangaliso ngakho awuhambi nako uphume esigodlweni usucebile. Cha. La ekhaya le bhokisi la ekhaya. Yebo. Lesikhwama esala ekhaya. Yebo. Wena uyayikhethela ukuthi ikuphi ofuna ukusebenzisa ilokhu noma ibhokisi. Njengoba ngisazokuveza ukuthi kusebenza kanjani. Yeah. So isikhwama lesi njengoba ababukeli besibona isikhwama esikanje uyafika esigodlweni usho umkhulu ngifuna umcebo wesikhwama. Yeah. Omkhulu ngifuna umcebo webhokisi. Uhlukeneke umcebo wala ekhaya but abalaleli ngisazobabonisa ukuthi lezi zinto zisebenza kanjani. Ngisazobabiza abafana ngibakhombisa ukuthi lezi zinto zisebenza kanjani zombili. But engifuna ucace noma usuhambe kanjani wanikezwa igroup wanikezwa la ekhaya uhambe nalutho. Ufika ngikwenzele la ekhaya uhamba nalento ozoyifuna. Mawuthi mkhulu uzofuna ucebo uhamba nomcebo. Yeah. Mawuthi mkhulu uzofuna ini uhamba naleyo ndawo uhambe angikudala ayikho into ekhaya ngidetsela yona ngithi ngizokufakela yona kaphela ngithatha leso sikhwama zenzele cha awungekwazi ukwenza lento yami yikho ngingathanda ukushutha kakhulu ngoba abantu umuntu uzoqhamuka sedayisa isikhwama lesi isikhwama singesekwenzele lutho umuntu uzoqhamuka ukudetsela ibhokisi ngelikwenzele lutho ekhaya mina ngikwenzela mina la umcebo ubone njengoba ngisazowenza na sizobona ubaba ewenza umcebo sibhekile manje ngizowenza manje lokho ngizoku-advertise ukuthi cha bengadlali abantu ukuthi lesikhwama siyadayisa. Ungasithenga lesikhwama ngesenze lutho ekhaya. Ngesenze lutho ekhaya. Ungalithenga leli bhokisi ngelenze lutho ekhaya. Nawe ungahamba nalo manje ngeke kwenze lutho. Mina kungcono ukuthi ngikwenzele uhambe nomcebo. Yebo. So umuntu engabuza ekhaya ethi lezi zinto eyikhona ngizibuka njengamanje phambi kwami ibhokisi isikhwama. Engathi umuntu anganoma lo mbuzo ngobuza kufanele ngabe sibuza base sekusekwenzile yini lokho sisizokuveza. Kodwa umuntu engabuza ukuthi ngizwa ukhuluma ngegama lamadoda. Kusebenza ngani lesi sikhwama naleli bhokisi? Yabona lesikhwama lesi asinabo ubungozi. Mawuzofuna umcebo la asinabo ubungozi. Lamadoda awami abona engiwafaka kumuntu. Awuthwali la ekhaya, akuchithwa gazi, awugcabi, awugezi. Iyami lento kusuke ngikwenzela wena. Njengomuntu ofuna uzofuna usizo. Ayikho into ethi hamba ushisa impepho emsana hamba uthi cha iyami lento mina ngikusiza ngikwenzele yona. Njengoba nje manje lezi zinto lezi njengoba ngiyibuyisa kuwena ngizokwenzela noma bawu50. Mina nginabo abantu abangufakaza abangafakaza ngalezi. Njengoba uyibona ifoni yami ingakhali ukuthi khona umuntu okhuluma ukuthi udlelwe uthi cha mina ngenzela abantu ngiqede bebe right ngibe right. Njengoba ngizokwenza lokho yabona nje mawubuka la akho lutho ne. So ungafaka noma malini la ungafaka la noma malini njengoba uzoyibona nevideo uqala ngifika ngibuye emamboni ngadlala lesikhwama. Nale bhokisi ngalidlala uyabona njengoba ubona mase siqala ngisengifuna ukubakhombisa abalandeli ngizokukhombisa ukuthi lento siyenza kanjani ukuthi yenzeka kanjani. So umuntu ekhaya baba engazibuza ukuthi njengoba kukhona ibhokisi leli nesikhwama phambi kwethu zikhona ezinye izinhlanhla izinto zenhlanhla umzukulu anazo endumbeni noma la esebenzela khona. Mina ngisebenza ngicabela imali. Ngicabela inhlanhla mawunama umsebenzi wenza ubusinessman. Then uyayidinga ukugabela imali uyadinga lokho mawubusinessman unamathenda unethaveli unamataxi unalo uyadinga ukugabela imali. Wena sibe singasayenzi lento sengiyenza ngendlela yami ngigabele imali. Mawudinga imali uza ngakini. Ofuna ukuyibona hayi mawuzothenga bakhona abanye odokotela hamba othenga. La into ozobona. Uzoyibona into ozophuma nayo. Mawufuna ukuthwalela imali. Leyo mali uyithwalela kimi ngikwenzele nginikeze imali. Uhambe wena uphethe imali. Uhamba uphethe imali, awuhambi uphethe isigubhu la.
Mawufikile namhlanje uthi ngisuke eCape Town mkhulu ngizokwenza lolu hlelo lwebhokisi or ngizokwenza uhlelo lesikhwama. Ngithathe ibhokisi ngilibekela ngenze lento ufuna ukuthi uhambe eCape Town uphethe le nto esiyenza nawe. Hayi ibhokisi lami. Ilami ibhokisi awuhambe nebhokisi. Loyo ngithola edayisele lokho ubuye ungithethe kwakusebenzela. Ozongithola edayisele isikhwama ubuye ungithethe kwakusebenzela. So ngingena esigodlweni ngingaphethe lutho. Ngifike ngenze lensebenzo engizele yona. Umkhulu engenzele into ebhokisini noma esikhwameni ngiphume ngiphethe imali. Uphuma uphethe imali uhambe. Mawufuna umkhulu aphelezele uze uye la uyakhona ngiyathumela abafana ngizokususa la esigodlweni ngiphelezele lize niyombeka. Ephethe le mali yakhe. Ephethe le mali. Imali lemkhulu engeke ethi umuntu ngiphume esigodlweni ngiyibona sengisemgaqweni sengibona amaphepha noma sengifike ekhaya bese ngithi amaphepha. Imali azofika isebenzise ekhaya azoyibona futhi nayo. Mawuthanda mawukholelwa ukuthi ngeke uyibone ungalala la eThekwini noma insuku engaki ikwena. Njalo ekseni uvuka uze kumkhulu, njalo ekseni uvuka uyibone. Ungizume ukuthi ayisengihambile. So akukho mhlawumbe imali isilwane lena esezonyamalala kanjani because abantu umkhulu bayakhala iThekwini lonke abantu bayasho cha eThekwini ake ngenze iyodwa sibeke la spot izonyamalala yini asiza ake ngenze eyodwa. Okay, ungibukele kahle, ungibukele isondeze ikhamera ngoba siqala ukuyashuka, ungibukele nje kahle kancane, ungibukele nje kahle. Ufuna ungibuke kahle, hayi buka mncane njalo, yabo wena yebo ubona lo mpela ngisenza ngamncane. Ungathi umuntu efone ngo-October basethi ufuna lo msebenzi mncane uyaphela. Bafuna umuntu yini ngambani ngaphezulu. Nanku yabo khona la khona umuthi ne? Nawo umuthi. Bafuna umdlozi. Amfuna bebuke kahle kwicamera, funa bebuke kahle. Iyavela. Okay, bafuna umdlozi, bafuna umdlozi. Nayi lento engikhuluma ngayo. Yebo? Iyashesha. Asibe yebo? Iyashesha. Iyaphuma mkhulu. Iyaphuma baba, izoyekela iphuma. Bafuna umdlozi, Uyophezulu. Bafuna umdlozi, uzothola omunye hayi. Nakho. Nakho. Baba, nje. Bafuna umdlozi nenzani? Ngibani ngaphezulu. Baba, nayo into engisebenza ngayo. Iyona imali ophuma nayo leso. Sizoyeka la anyamalala. Uthi omunye hayi le mali ngisezwakala lapha ngathi ngisezwakala lapha. Qinile. Uyazwakala mkhulu. Okay. Uthi le mali iphuma phi? Cha, le mali ke iphuma kumina. Yebo. Le mali abuza omunye athi esengikuthole kaningi abuza omunye athi wena masuyenzile kanje ugainani. Uyabona baba manginika le mali. Yebo. Wena uyothenga ngayo idingo zakho. Ebank bayithathe bayifaka ebank. Abafana bamagijima lapho. Okay. Ufika wena ngikunike njengoba wena ngizokunika le. Uhambe nayo. Nesikhathi uyithenga ngayo uyifaka eShoprite. Nesikhathi uyifaka dila mina mayisise endaweni enkulu ukunuka khona imali. Okunemali khona. Yes. Mase mina ngiyidonsa. Ethi umunye yini pho ungazenzeli wena. Ngizoshuthi ngizokwenza njani? Ngizohamba ngithenga. Hamba uyithengela wena. Ngithengela mina. Hey, okay. Ikanjena. Ethi umunye mkhulu ngiyayisaba le mali sengihambe kakhulu ngizama. La awuhambi kakhulu ufika once. Siqe. Noma usuhambe eziphi inyanga wahaya osehambile ngeke azangifonele etholile into akayitholile which means akatholanga lutho akeze ezothola. Yebo. Abhodle amxolele lo. Yes. Akeze uzothola la uyathola. Ngiyenza live nawe sibuka mkhulu sibukile nobalaleli lababukeli futhi ekhaya bayibona into esikhuluma ngayo. Yabo sesiki ibhokisi mkhulu. Ibhokisi lena ngizokwenzela right. Uyabothi mali le. Imali umuntu ayifakayo le. Uyayibothi mali no ngiyenza nje uyabothi mali. Yebo. Le isebenza kanjalo ke le. Ufaka imali uthanda ukuyifaka. Noma ngakufakela imali ofike nayo noma ngakufakela ini. Uyabo? Yebo, siyibona.
ngibuza umuntu ukuthi mkhulu lento mina lento ngayenza kakhulu ngawakhipha amavidiyo ngisebenza ngayo bafana uMdlozi ima ngaphezulu test sobabukisa isimango live lo bafana sudlala emini lapha siseThekwini sifikile sivakashela bathi ngeke ungiphoxe ngakulanda le eMamboni namhlanje sikhona awusebenza ukugijimela phezulu bafana ufala uMdlozi ufala bomoya konanda hawu sekunje hayi nansi nansi lento ngiyayenza nje just ukuthi imamkhulu iza le abafana balanda imali beshintshe leyo bunayo ufake u50 lapha ngabathi ngifuna imali yebo naba ngilethele u100 hayi man sisebenza ngento kanje mina engiyenza nawe ukhona lento engiyenza la ngiyenza nawe ukhona mawuzofuna lensebenzo somkhulu lelo msebenzi lo njoba umuntu ethi ekhaya eyibuza ukuthi ngabe udokotela ugainane ngiyamuzwa methi uyakwazi ukuthi la kufika khona imali yakho ke wena usuthengile ngayo ayiphele esandleni wena ungothenga qala uyothenga wena mase abafana belanda la khona imali eningi siyabuya udokotela usiyagaina ukhumbuleke njengoba kuneskhwama kunemali esikwazi ukuyenza engadluli kuyona lebhokisi kunemali elikwazi ukuyenza engadluli kuyona ngiya example mhlawumbe isikhwama sikwazi ukwenza 4000 mhlawumbe ibhokisi likwazi ukwenza 5000 so sekuya ngawo ozokwenza ukuthi ufuna kuphi mhlawumbe isikhwama sikwazi ukwenza 2 million mhlawumbe ibhokisi likwazi ukwenza 5 million so sekuya ngawo mkhulu mina ngithanda le bhokisi ngoba abalingana abantu mhlawumbe leya yenza 1 million mhlawumbe le yenza 3 million so angikwazi ukwenza ngale u5 million ngale ngiyazi ukwenza ngale uyabo so yikho kube kubili khona abanamandla ala khona abanamandla ala yabo because they khiphiza kakhulu kunale qinisile yabo so lokho bengenza nje ayike kwenye video ngoba ngisazokubiza kahle sengihlele kahle uzobona khona ibhokisi lami elikhulu engane khona ibhokisi lami nje elikhulu engikwazi ukusebenza ngalo kahle imanga nalo lenza umsebenzi ofana nalo nayo ke yayo futhi nayo ilikhu neyamali ekhiphayo enkulu nayo kunale yes so la ekhaya udilwa nemali oyenza la ekhaya ayikho into unikezwa yona uhambe nayo uma usufuna ukuthwala siyaxoxa lokho eceleni kodwa ngiyengithanda uqala udla amakinati alento ofuna ukuyenza qala ubone ukuthi hayi ngathi right lokho khula uhlala ungenzela because lokhu ukwenza 2 years ungaphinde ubuye emva 2 years ukwenza nje iprocess nje uzophinde ubuye after 2 years after 2 years yes okay umbukele ekhaya engazibuza mkhulu ukuthi mengizokwenza le process ngidingani ukufika mekuthiwa ngizofuna umfonela omkhulu noma udokotela ngithi ngicela ukufika ngizokwenza leya process isikhwama noma ibhokisi fanele ngifike nani mina esigodlweni noma yini expected mina ukuthi ngifike nawo mengiza kuwena yabo nje lo mbuzo ngoba izinto zihlukahlukene izovela inamba yami bazongi-WhatsApp abantu bazongifonela ngibachazela ukuthi umuntu uphathani mawuzothatha lokhu uphathani akhogazi kanje into yenza phambi kwakho fake leyo mali epakwayo phendulwe khulunye nabafana iphume imali ngiyenza kanje uphuma esigodlweni kimi uphethe imali hayi ibhokisi angisidayisi isikhwama angilidayisi ibhokisi but ngiyakwenzela umcebo ozohamba nawo usuye ekhaya ungahlala ngisho izinsuku ulindile ukubona uzonyamalala yini na imali yenziwe isakhona namanje kokudlule nganginabantu abangihlukumeza befuna isikhwama befuna ibhokisi ethi hayi mina ngifuna ukukuthenga kube okwami cha ngeke uzube nalamandla enginawo ukwenza lezi zinto ungayanga eMamboni asiqale eMamboni zilandwe eMamboni ukwazi ufika uthole lamandla ngabe ngidlala ngawo nje mangithi ngidayisela lena
Shuthi ngabe ngidayisele sona isigubhu lesi esingakusebenzeli onaso nawe lapha ekhaya esingakusebenzeli. So ngabe ngikwenzela naso. Uhambe naso uye eCape Town ubuye kimi ngifike ngisebenzise. Hayi mkhulu isimanga lesi engineshow futhi nombukeli ekhaya uyaqala ngqa ukubona lokho okwenzeka phambi kwakhe sibuka nathi siyaqala siyinseso ye-TV ukuthi sibe nomuntu osenzela into kanje simbhekile. Niyenza live leba. Yenziwa live. Live. Siyayibuka yikho editing ayinqanyulanga ivideo sishuthe nje uwaya wayenza mkhulu phambi kwethu siyibona. Umuntu ongayikholwa lento noma ofisa ukuyenza noma ofisa ukuyibonela yena mathupha ke lento udokotela yenza. Futhi ke axhumana nomkhulu. Akeze kimi eThekwini ekuthatha inamba ngiWhatsApp angifonele inamba yenza yonke eyami mzukulu. Mayizothi mzukulu. Ayikho reception uzothola yena. Uzothola mina uqobo. Hayi asibaphe mkhulu inombolo ukuze abantu ngoba abantu bayafuna ukuphila. Inamba esizoyisebenzisa iya WhatsApp iyafoneleka 08444 350 19. I think nasescreenini izobe ikhona yebo. 08444 350 19. Ayikho ke enye ezoqhamuka. Mawufuna ukuthi uzokwenza lento. And okwesibili ngiyacela ukuthi njengoba ngibuya kwi-camera umuntu eze kumina ngqo engathathi imali yakhe umuntu ayinikeze omunye umuntu ethi uthe usebenzela mina. Kufanele umuntu ebone mina. Ebone wena ngqo. Wathi omunye umama efikile, hey ngaze ngakhululeka sengibona wena mlandi omunye umuntu. Fanele umuntu exhumane nami. Mayibone mina usengakhipha yonke. So ayikhipha yonke. Yes. Mawuthanda ukungifonela nge-video call. Ngifonela video call kodwa hayi phela ngesikhathi sikankosikazi ikhathi ungafona phela ngekhathi eziletha akukho ukuthi mhlawumbe uneyinsuku umkhulu angatholakala ngazi ngitholakala zonke insuku ngesonto kusukela ngo11 ngisuke ngisesontweni ngize ngiphume around 4:3 yeah. Then but wayishiya message ushiya umyalezo ngawushiya umyalezo ukuthi mase ngiphume esontweni ngikubona ngithinta. Okay mkhulu hayi mkhulu ngoba sisazoxoxa kakhulu and sisazobonela ukuthi lesingena nje la besathi abantu sibakhombise lo msebenzi ukuthi cha into eyenziwa live le ediswa yenziwa lutho abantu bayibonile mkhulu and ngiyathemba ukuthi bazosukumela phezulu besondele ngabantu nje bangishilo mkhulu bakufuna ukuphila. Yakho njalo le mali. Bona mkhulu. Yakho le mali. Wena uzobuya phela usubuya ngokuzayo uzosho ukuthi yanyamalala. Ubuya cha sathe ngayo mkhulu sakwazi cha siphumile na. Yakho. Hayi mkhulu angani makuthiwa kubongwa yini kodwa phela imali le iyabonga baba. Wena uzobona ukuthi uyenza siyofakaza cha yasebenza baba. Hayi mkhulu asithembe ukuthi ke kwivideo elandelayo sizothi ungena futhi sizogxila kakhulu uzona into ezokusebenza lento ezinso mkhulu. Okwamanje mbukelo eTSA TV sizokwazi ukuthi ke sikubuyisele umkhulu sikwazi ukukhuluma naye ngokunye futhi okuthe ukuthi xaxa ukudlula lokho bese ukuvezela nje okuncane kumsebenzi onzima azowuveza futhi so lokho singena kancane meqhubeka isikhathi. Okwamanje asikubone kwivideo elandelayo mkhulu sibonge ithuba. Siyabonga Nkosi. Siyabonga nibe nathi siyabonga ukunisivakashela siyabonga. Amen.